Sanibonani guys, igama uNqobeleni Basela Mazibela e-Inimba ngomhla ka-20 November. Guys, uhlathi sengathi-ke usukele abantu aba-wrong this time around. Yabona nje ngendlela aseyifake enkingeni enkulu ngakhona. Usefisa nanokuthi akavaze amsukele uLazarus. Namhlanje-ke njengoba nje kade sitholile ukuthi ukweleta uLazarus imali engango-10 million. Bekade busy-ke efuna usizo kummeli wakhe uPalesa ukuthi phela afihle wonke ama-assets anawo, ngoba ngisho umuzi lo ahlala khona usengcupheni ukuthi uLazarus awuthathe njengoba nje imali yokumholela engenayo. Guys, kuthe kusanjalo kwabe kungena ucingo uLikamva indodana yakhe oluvela kuLazarus. Umane nje uLikamva washaya isimali esikhulu meze ukuthi hawu uLazarus lo mfonelayo. Wathi hawu malume Lazarus, wena lo ngifonelayo? Bengingalindelanga ukuthi ungifonele. Wathi yes my boy, bengicela nje ukuthi sihlangane namhlanje mina nawe, kunethuba engifuna ukukunikeza lona. Hayibo, uhlathi lapho bekade khona-ke elalele zonke iy'ndaba. Ube nje ukudropha ucingo, uLazarus wahamba waya kwindodana yakhe wathi ungalinge nje uzenze upopayi wena, ufuna ukuthengeka. Wathi hhayi, umalume Lazarus uthe ngifuna unginikeza i-opportunity. Wathi ngithe ungayi lapho, hhayi Likamva wenza i-opposite yalokho. Waya guys, waya wangamlalela nenhlobo uyise. Thema ifika laphaya, eyi ubhuti lo mncane Likamva uyamhlonipha uLazarus, belokhu eshuka izandla kaningi. Hhayi, washo ukuthi bengingayitsheli nanokuthi ungafuna ukukhuluma nami emva kokuthi utata ekuhlambalaze kangaka. Wathi lalela, izono zabazali akumelanga zivele ebantwaneni, kusho uLazarus. Wathi nami ungibona nje anginayo relationship right notata wami. Wathi hlala lapha mntanami, wahlala phansi uLikamva. Wathi konje wenza yiphi course esikoleni? Wathi uLikamva wenza i-pharmaceutical course. Wathi hlakaniphile, yabona nje le course uyithathile i-right, abantu beyohlezi befuna amaphilisi. Hhayi, wajabula-ke uLikamva. Washo ukuthi yazi mina ukhona umuntu engimaziyo engijwayelene naye osebenzile inkampani yase-Aspen. Wathi Aspen? Wathi yebo. Wathi hayibo, Aspen, uyazi phela leyo nkampani inkulu kunawo wonke ama-companies hala. Yazi, heyi, engake ngithole ithuba nje ngiyosebenza khona ngingajabula. Kanti nasesikoleni ngenza kahle, ngineshongizo, phasa ngo-cum laude. Hayibo. Wathi yabona-ke uma kunjalo ngizokuvulela ithuba, ngifuna nje ukungqongqozela nje laphaya kule nkampani yase-Aspen, ulunguze ngonyawo, buka uqhawe. Naye samvulela indlela phezulu, manje u-successful, nawe ngifuna ukuthi ube successful njengoqhawe. Eyi, Likamva guys, ubongeka u-100,000 guys. Elokhu ethi hawu ngiyabonga, hawu ngiyabonga, hawu ngiyabonga. Yeyi, uthe eqeda lapho uLazarus uthi awukungitshele nge-personal life yakho-ke, into uhlathi angakaze ayibuze ingane. Wathi ukhona ugelo ohlekisana naye, wajabula uLikamva, wabona ukuthi hayibo ubaba ngampela phela lo. Washo ukuthi ukhona igama lakhe uZethu, usebenza lapha ePhaletha. Wathi oh, it's a small world ha. Hhayi, wahleka uLikamva, kubonakala nje ukuthi yabo uLazarus usethola i-father figure ekade ayifuna. Guys, ngapha-ke uhlathi ubhizi, ulokhu exabana noThumeka mayelana nale mali le akumele ayikhokhe ewu-10 million. Lapho uyasho uThumeka ukuthi ungangifaki, angithi wena osukela uLazarus ubucathi kuzoba njani, umphumela wemisebenzi yakho le. Ayi, uthe kusanjalo kwabe kufika uLikamva ejabulile. Hhayi, wabuza ukuthi kwenze njani, kubuza unina. Wathi ma, yazi sengithole ithuba elisha elihle kanjani, ngilethele ubaba uLazarus. Heyi, ngizohamba ngiyosebenzela inkampani enkulu ma. Wathi ngampela mntanami, ngaze ngakujabulela. Uhlathi wamane wathi eyi, bengingazi ukuthi isibhanxa kangaka, uyathengwa wena he. Wathi uThumeka ukhuluma ngantoni? Wathi aniboni lo muntu ukuthi kahle kahle ufuna ukuthi alwe nami ngokusebenzisa wena Likamva. Wathi hayi, tata uLazarus asoze ayenze into enjalo, akafani nawe. Wathi ngiyakutshela uyathengeka wena. Wamane wacasuka uLikamva, i-mood yakhe yashintsha immediately. Wamane wathi ngisahamba ngisaya ekamereni lami, wamduba kanjalo uyise uhlathi. Shuthi uhlathi-ke umane wabona ukuthi yazini, kunokuthi aloku atshele undodana wakhe ukuthi akahlukane noLazarus, ngcono ahambe aye kuLazarus ayekhuluma naye umlomo nomlomo. Hey guys, kushiwo kuthiwa ubheke ungahambi usukela abantu ngoba wazi ngelinye ilanga ukuthi usukela umuntu, kanti lo muntu lo u-powerful than you, ebese egcina ekuqumba phansi. Yabona nje uhlathi manje, eyi,
inhlanzi ishelwe amanzi. Uthe mefika laphaya kuLazarus wamfica kahle ubhuti eyidlalela ithenisi, ubonakala nje ukuthi i-stress asikho empilweni yakhe. Wathi ya, umdlalo muni lo udlalayo? Wathi usho muphi? Lo ngudlala la tennis? Wathi kungani lokuthi ufuna ukusiza indodana yami uyi-ofarisha umsebenzi yonke le nto le? Wathi hawu, bendithi uzondibulela kaloku, bendithi uzothi danki, awu ngisiza unyana wakho. Wathi ngiyayibona le nto oyenzayo, uzama ukucinanisa mina. Wathi yeyi, kalinge ungifanise nawe mina bengizama ukusiza ulikamva ngoba ngiyambona ukuthi unelikamva eliqhakazile. Guys, waqeda waqhubeka uLazarus wathi ya, angithi wena ubukade ungihlambalaza phambi kwabantu, ngithi ngisemsebenzini ufika laphaya uzongimoshela ama-presentation ami, ungitshela ngqo enhlambini zamehlo ukuthi mina ayikho ingane engeke ngiyizale ngiyikhulise ekweyami. Kulungile-ke sengamukele, kungani-ke ngingamane nje ngikhulise lezi zakho-ke ngoba kuyacaca ukuthi wena kuyakuhlula ukwenza lokho. Kuyimanje nje buka ule kamva, ubona mina as a-father figure, futhi wena ukunyanya kabi. Okuwesi ukuthi ngisho nendodana yakhe encane ubavumile ulala la esifubeni sami, kwazi ba kusasa mhlampe ngisho uyanga uzogcina naye endibiza ngotata omncinci. Lwagcwala ulwandle kuhlathi kwathi akamnikeze isibhakele same time. Wathi ulinga ungithinte. Meke nje wangishaya, awu lokho kuzobe sekuya-eda-ke kwirekhodi lakhe elibi laphaya enkantolo, njengoba vele sengikufakele i-case ngakusuwa. Hawe ma. Uhlathi umane waqhaqhazela intukuthelo. Yazi uqhaqhazela ungazi nanokuthi uzo-react-a kanjani ngoba vele lo muntu ngeke uzumshaye ngezandla. Since vele ucoshiwe nenkantolo ifuna vele ukuqeda ngawe, uphinde futhi ungeke umhlule nangemali ngoba lo muntu filthy rich. Like nje uhlathi nje ubethi bandla uzama ukulwa impi kodwa le mpi le ngathi izomgwinya guys. Uzongena nje emlonyeni wengwenya, ingwenya izomgwinya same time. So nje hayi, kumhambela kabi ubhuti, konke kuyatsheka. Umshado wakhe utshekile, umndeni wakhe uhlakazekile, ngisho iy'ngane zakhe zibona isitha sakhe njengobaba wazo, hhayi yena. Aphela lapho-ke guys amazwibela anamhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time, bye.